Mangabe ke namhlanje usuku lakho lokuqala lokuthi usijoine, cindezela ibhathini usubscribe bese ke ulindela zona ke indaba ze-Orlando Pirates. Kapteni we-Orlando Pirates uHappy Jele uthi ke uyafisa ukuthi ke makazo retire retire kulona ke iqembu leli le-Orlando Pirates. Lokho lo mdlali wafika ngonyaka ka-2006 kulona ke iqembu le-Orlando Pirates. Usayine contract yonyaka owodwa ezophela ngesizini ka-2020 no-2021. uHappy Jele uneminyaka engu-33 kuwona ke unyaka lona ke ka-2020 ngokudabuka uvela lapha ke endaweni yase Middleburg. Uthi uyafisa ukuthi aretire kwi-Orlando Pirates. Kanti ke uThembinkosi Lorch kuyabonakala ukuthi ke naye sikabuyilile ke eqenjini le-Orlando Pirates emva ukuthi ke lo mdlali wasuspendwa emva ukuthi ke uyiwaphula yona ke imigomo ye-COVID-19.